Mina umhlaba wambulala mhla ungithathela abazali bami ngisemncane ngoba bafa lamazwi ayimpilo kumina. Waqhubeka wangithathela konke engilakho wangishiya ngelalutho. Iy'nhlupho zomhlaba zingaphezu kwami, iy'nkinga zawo zingaphansi kwezinyawo zami. Iy'nyembezi zami zedlula amanzi asolwandle. Malishona lingibangela usizi ngoba ngisuke ngicabanga ukuthi namhlanje ngizolalaphi. Ukuthi maliphuma liphume le nkathazo lingikhumbuza ukuthi namhlanje kuyamele ngifune okudlekayo. Sengibukelwa phansi ngize ngibukelwe phansi nayizingane. Ngizibuza ukuthi ngabe yikhona ukuphila emhlabeni noma kulokunye ukuphila. Ukuthi laba ungibona bangiduduze ngelithi mangibekezele kusazolunga ngoba yilona igama abahleli belisho nxa izinto zingahlangani. Lapho uma sesihlangana babhala amagama ethu bawabeke esigodlweni somnyama ukuze singakwazi ukuphumelela. Impumelelo sengiyifiselwa izitha zami ngoba zimbona ukuthi mina kade ngafa. Ukuthi lina elingaziyo lingangazi lingibona ngisaphila ngoba ngisahamba ngalezi ezimbili phambi kwamehlo enu. Lingazi ukuthi mina impilo angisenayo. Mina inhlupho zomhlaba zimbulele ngisaphila. Ngomlalazi imbongi yamathemba.